Wethulile. Awume kancane. Kwenzekani phakathi kwakho nobaba wengane? Salinda salinda lidolo lo aqhamuki lutho. Kwenzakalani? Hawu ma usazozama inkinga usanenkinga umsebenzi. Kade sibekezela indaba yakho lutho. Isiqala ukusimala indaba yakho ntombi. Le ngane umthwalo wami wena umthwalo wami nobabili. Ngeke ngikwazi, ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi wena sekumele ukhethe manje phakathi kokuthi ukhetha ukuthi uhlukane nobaba wengane yakho uqhubeke uhlale ekhaya noma uyaphuma la ekhaya uma kusafuna uhlukana naye uyaphuma la ekhaya uyahamba uyohlala naye. Nale ngane nohlala naye khona nizobonana ukuqeda ukuthi ngibona kanjani ngoba cha maye la ekhaya cha ngiyahluleka. Hawu ma uyangikhethisa pho. Yebo khetha ntombi kwami la ekhaya khalisa isicathulo uzozwa ngami futhi angiphendula ingane. Awukhetha ma Khetha ke ntombi. Uma kuthi awukhethi ngizokukhethela mina. Usazozama ngiyamazi. Ngizokukhethela mina uma kuthi awufuni ukukhetha. Inzima le ndaba lengane. Nawe umthwalo nalengane umthwalo wanjalo futhi. Khetha ukuthi ukhetha kuphi. Hey bafo. Hawu. Hey ukhona nkunzi. Mngani wami. Mngani wami. Ukhona bafo? Ngikhona mfethu ngikhona. Ufike nini bafo? Nginezinsukwana nje ezimbalwa bafo ngifikile. Eh? Right kodwa wena. Angirathi bafo. Ngiyajabula bafo ma right mfethu. Kodwa kuyaphileka nakuwena kodwa bafo. No mfethu ngizothi ngiyaphila mfethu. Ngizothi ngiyaphila bafo. Nami ngisazohlala nginsukwana lana mfethu. Ish. Umuntu uphelele umsebenzi. Lento ye-COVID-19 nomtapo isibulele mfethu emsebenzini. Yo. Sidilizwe sonke mfethu. Yabo. Ya kodwa hayi ungakhali mfethu. Ngiyathemba kuzohlangana mfethu. Bafo inkinga phela leyo bafo. Ah, Kodwa sithembe phela bafuthi hayi. Izinto esazohlangana vele. Impilo iyaqhubeka bafo. Kunjalo bafo. Kunjalo mfethu. Akusho ukuthi oba kuphela umsebenzi bafo njengamanje siyimpilo isizoma. Hayi. Impilo iyaqhubeka bafo. Ngikunika ithemba bafo. Kakhulu mngani wami. Ngiyabonga mfethu. Ngikunika ithemba bafo. Ngiyabonga bafo. Mina bafo. Uyabona nje gogo, uma ufuna u-matric kumele ufunde, uphase, unake isikole, unganaki nje abafana. Ngoba unabafana impilo yakho iyashabalala. Bheka nje mina, ngazala ngimncane, ngimi ukuthi hhayi kusho ukuthi mina nobaba wengane yami siyakude. Kodwa sikuphi njengamanje? Njengamanje sikuphi? Wena unaka ukufunda nje kuphela. Uyayibona into engiyishoyo? Ngiyakuzwa sisi wami. Ngiyabonga ngazo zonke iy'yalo osunginike zona. Amazwi akho ngiyawabonga. So, manje kwenzakalani ngobaba Amahle? Baba Amahle. Ithini i-verdict yakhe? Usu-decide ukuthi wenze njani, uyamshiya noma? Mina nobaba Amahle. Angazi Gugu, uyazi kuze manje angazi, hlangahlangene nje ekhanda lami. Uma kuwukhondolo lolu ngiyalivala namhlanje. Sengihlale kakhulu ekukhanyeni ngoba ngisaba ukugqama kwami nokukhanya kwami ebumnyameni. Sengiwahlehlele kaningi amathuba empumelelo esefikile egameni lokuthi ngidedele ontanga. Kodwa bathi bangaphumelela bese beyabuya bezongihleka bangitshele ezinhlamvini zamehlo ukuthi isichaka siyohlezi sisichaka. Sengikugodle kaningi ukudla kwendlebe ekubeni ngibona kahle ukuthi isizwe sethu silambile egameni lokusaba. Kodwa ngimangali, vele thina zothamlilo sinjalo okuzosiphumela. Uyaphila mhlonishwa? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Lalela. Inkulu le ndima le ebengilimala izolo. Kodwa incane imali onginikeze yona izolo. Okwazi ngendima enkulu kangaka u-10 rand, ngendima enkulu kangaka ngiyenzile. Ebengilimala izolo unginikeze u-10 rand. Uyangixhaphaza ngeke. Ungcono unginikeze noma R50 noma R100 ngaphezulu. Bengithi ngikubeka kwacaca ukuthi le mali ebenginazo yona imali kuphela kwayo, yona imali ebengenayo, ekho enye imali ebengenayo. Ngidlala ngami. Mina ngiyindawo lana imali engayitholanga. Hamba la. Angeze ngikwazi ukuhamba la. Ngaze nginganikeza imali engiyifunayo. Ngithe hamba la. Slaves Entertainment. Sesifuna ukukhanya isibani sami, kodwa umoya uyahiliza. Sekusele kancane ukuthi kulunge, kodwa khona okuvimbayo. Uyazi kubuhlungu ukubona abantu bekuzonda ungenalutho, bekuzondela imizamo yakho. Engabe niyajabula mani ngibona ngikhala? Oh, inyembezi zami zakhe injabulo kwabanye abantu. Engathi niyajabula. Ya ndoda. Manje awusho, uyimisele ngani vele lento oyenzayo? Wafika wamithisa ingane yasekhaya. Siyabe sizele sekuyithina esondlayo. Sengizodila nawe. Yabo lento oyenzayo ukujwayela-ke manje. Vele kubuhlungu unyuka intaba uphethe umthwalo. Bekezela, kuzolunga. Vele kunzima unyuka intaba uphethe umthwalo. Nawe uzophumelela. Bayaphumelela abakwazi ukubekezela. Bekezela, nawe uzophumelela. Bayaphumelela abakwazi. Awudalelwanga ukuhlupheka, awudalelwanga thwala kanzima. Wena wadalelwa ukuzobusa la emhlabeni, awudalelwanga. Kunjani Xoli? Uright mfethu? Mfethu, lalela mfethu. Ukhona sisi wakho la ngaphakathi? Cela ungibizela yena phela shaka. MGCO with Smash and Whiskey Bear, the best winning collabo. Amahle. Okay, umtshela ukuthi ngiyeza. Hello, baby. Your Highness is here. Can you hear me? Or you think I'm high? Or you take me higher? Awusalele. Ma, ngiboleka yena bandla. Uyaphi? Khona ubaba wakhe nami uyangifuna umbona. Hayi bo. Ubona ubaba wakhe? Akayi lapho. Hawu ma. U-Amahle uwena aniyi lapho nobabili. Aniyi lapho. Sisibuyi Cha lapho. cha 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 aniyi lapho. Sengishilo aniyi. Hawu ma. Aniyi bo. Esithathu isikhathi sethu la. Cha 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 cha. Ma ukuthi uhamba ngenkani uzohamba ubhazi ukuthi usale uphekhe iy'mpahla zakho akulande nesuitcase uhambe uyohlala khona lapho kobuka Amahle. Kodwa uma uzongilalela uzohlala la ekhaya. Kodwa uma ukuthi awungilaleli uzohamba nemithwalo yakho. Ungabusabuya uma kwaya lapha ngaphandle ngiyakutshela. Hey, ngiyakuzwa. Ngizwa impela ntombi. Awuyi. Ngeke ngiwushintshe futhi umqondo, awuyi lapho. Khohlwa nje phinde lade ukhona ey'nkunini uhlale phansi. Awuyi lapho. Mad Slaves Entertainment. Ungithandile. Yebo ngiyathanda, yebo ngiyathanda. Ngikuphoxile. Phela amaphutha yinto khona ma. I'm too bad for you. No, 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 no. Ngcono sivele hlukane. Hey. Ovela inkinga into ekhona empilweni and ngeke nje ngikublame ukuthi ushiye mina ngiyazi imali iyona eyi-reason buze emajitheni mina bengincanyiwe empeleni soul in my heart yazi ubengekho ngisho eseceleni kukuvumela uhambe yazi kona oku-impossible losing you it like I'm losing my entire life maybe ngiyaphupha kodwa iphuphe njani elingaxosheka I'm running alone in the desert I have nobody to call ngoba ngisebenzi kumele ngizame before ngishaye i-call ngihlale ngicula imali engenayo ayikwanelisi ukuthi ufeze idingo wenza ikhanda. Njani mfethu? Lalela phela mfethu, yazi ade ngimile ngilinde uthulile. Uyela ngaphakathi? Ya, ngiya kuyena ngaphakathi. Hawu mfethu, ngiyakucela phela ungisize phela la. Ngicela phela mfethu uthi uma ufika la ngaphakathi mase uphuma mfethu, ungiphumele nawe uthulile ngiyakucela mfethu. Okay, ngizozama. Sure. Sawubona ma. Yebo ngane yami. Kunjani? Ngiyaphila, unjani ntombi? Hayi, saphila nawe. Siyaphila. Ngicela ukubuza, ngamthola uThulile? Ukhona ntombi, ula ngaphakathi endlini. Okay, ma, ngiyabonga. Ngena umbheke khona. Ngiyabonga. Yebo. Hawu, unjani mntanami? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Hayibo, uright mntanami? Right. Hayibo, ngathi awukho usuhlala ngami wena. Yini, kwenze njani? Khuluma nami. Ya mngani, angikho right khona, ngiqinisile. Kwenze njani? Ya, bengisemnyango ngikade inkulu. Okay, kufike uLwandle. Mefike ezongibiza, kuthiwa ngibiza ubaba Mahleki. Hhayi, ngithi okay, ngitshela ukuthi ngiza. Ngike ngimayo-ke uma phela sengiyocela ingane. Mengicela ingane ma akazange wavuma. Uthe nje mengahamba ngingaphinde ngibuye. Oh, ingaka kade ngibona ubaba Amahle la emgwaqeni. Ela emnyango? Bela emgwaqeni baba Amahle. Mngani wami, sorry. Nxese. Kodwa mngani wami, yabo manje sekuyisona sikhathi lesi ukuthi ubaba Amahle umtshele ukuthi wawuyihlanganisile, kuphelile manje. Sekuyisikhathi lesi ngempela. Ngoba ngempela uluza umndeni wakho ngenxa yakhe. Ungeke mngani, hlukane pho. Kumele umtshele nje ukuthi wawuyihlanganisile, kuphelile njengamanje. Kunokuthi uluze umndeni wakho. Sazocabanga. Ngeke mngani, ayikho into ozoyicabanga. Fanele nje umtshele nje ukuthi hayi, kuphelile. Kodwa mngani wami, sorry ukuzwa lokho ukuthi umakho ukukhethisile. Ya. Yes. Yabo mngani wami, manje into okufanele uyenze ukuthi uphume la uye kubaba Amahle. Ufike umtshele nje ukuthi hlukanani, ayisekho into ezophinde nihlanganise naye, into efanele uyenze. And-ke iplan yokuphuma la ukuthi utshele uma wakho ukuthi usaphekezela mina. Asambe-ke. Hayibo, asambe. Hawu. Ngiyeza. Sambe. Art Slaves Entertainment. Wena wathi uzongithanda, wathi awusoze uhlukane nami, wathi Iyaphi leyo ndlela yentokazi? Hawu ma, usangibhezela, usangikhipha la ejeni. Asheshe abuyeke njalo uThulile. Uyalazi udaba. Awu, ma, Angifuni umuntu ozohamba isikhathi eside lana. Hawu lutho ma, uqale kahle. Asheshe, asheshe, asheshe Thulile. Uyibulile inhliziyo yami, sekuphele ngisho amagama ami, lokhu ngiyincengana nawe wemntanomuntu. Uyibulile inhliziyo yami, sekuphele ngisho amagama ami, lokhu ngiyincengana nawe wemntanomuntu. Uyibulile inhliziyo yami, sekuphele ngisho amagama, lokhu ngiyincengana nawe wemntanomuntu. Hawu sithando sami, ngaze ngijabule ukubona yazi. Cha phela bese ngikhathazekile mina ngawe. Ade ngimile la. Ubhuti bahle. Uma unqabile naye, hlezi noma lapha ekhaya. Hawu. Bengithi phela uzoza naye nje, bengithi uLwandle ukutshelile ukuthi ngithe ngicela ufike naye. Uma unqabile naye, hlezi noma lapha ekhaya. Hawu. Hayi no, ngiyezwa. Manje usho-ke yini edilibazisile ngoba kade phela ngilindile lana mina. ULwandle ubuyile mina ngitshela ukuthi uyeza wena, angichazelanga ukuthi khona into obhizi ngayo. Yini khona into ebekade ubhizi ngayo lapha? Khona ngibhizi ngakho. Kodwa vele kahle kahle la into engizele. Ngizokutshela ukuthi asihlukane. Uyadlala ngithi. Uyadlala ngithi. Angidlali. Awu. Baby, awukwazi ukwenza loo nto mama. Angidlali ngoba ngikwazi kubezala nawe mina. Okokuqala awukwazi nokuthenga amanapukeni, amaphampasi nje wodwa, ufike nawo-ke kuphela. Okwesibili nje ngiqhatha nomndeni wami. Besiphathi uma. Mina ngiyabonga manje. Thulile, ngiyakuthanda mina mfethu, uyakwazi lokho nawe. Unganzima ukuthi ngiphile ngaphandle kwakho mfethu. Bangilahla wena ukuthi mina ngizocoshwa ubani mfethu. Ngoba inhliziyo yami yakhe ngothando lakho. Angikwazi ukuyibona impilo ngaphandle kwakho. Wena isithandwa sami uyakwazi lokho nawe. Awukwazi ukuvumela nje izivunguvungu zesikhashana zihlukanise. Ngiyakuthanda mfethu. Ngiyakuthanda makabahleni. Uyigugu lenhliziyo yami. Ngicela mfethu ngitshele ukuthi lento eshoyo awuyiqondile. Ngoba sengishilo nje. Usungiqhathe nomndeni wami, abangani bami, konke nje wesiphathi umayo ke. Uma sengibonile ayi ngibeqinisile uma nabangani bami ngitshela ngawe. Futhi ngicabanga sengime kakhulu manje la. Bye. Thulile. Igama lenkondlo uyena lo. Ngicela ungizwe, uvula inhliziyo yakhe ngikushoyo ukufile. Uyena lo ebengithi ngiyamthanda, ngaphandle kwakhe bengekho omunye bengamthatha, sengisho bengamshada. Uyena lo obengenaye omunye ngame ifela, manje mebona mina ngenhliziyo yamathi yawafela. Ubengekho omunye bengamfela, honestly ngaye bengiyiwele. Manje ngifana nesihlahla esingahlalwa nyoni, akusheleki intombi right engasayiboni. Ngabe nginamahloni noma ukushiwo yena engenza ngingasakhoni. Uyena lo ongenza ngithole sengiyibuza imibuzo kanje. Amagama ebengimbiza ngawo abengamgculisi noma indlela ebengimthanda ngayo ebingambusisi. Muhle lo sisi. Uphethe isitayela unama-vitamins udlula ubisi. Bengimthanda ngihlale ngicabanga ngaye ngingasakwazi nokulala engijulise ngigulise ngisizeni nakho ngisenkingeni. Ngitsheleni ngenzeni ngimenzeni ngimyeke ngiqhubeke nowasezweni akukwazi ukwazile yena mina ngiyahluleka but there's no gain without pain but this love is pain but no gain but work like slave to live like a king for you I work like slave but you thought I'm insane kuwena kuhle kuyancomeka kuba isiphuzo ngabe kuyaphuzeka what goes around I believe it comes around ngicela ungizwe uvula inhliziyo yakhe ngikushoyo ukufile uyena lo obechoma ngami abangani bakhe bonke bezwana nami ngimbiza ngebhebhi lami ngimbiza ngesithanda sami the truth is bengicabanga ukuthi uzoba umkami umfana omfunayo ngithi come mzame kodwa lo uzofa nami manje enhliziyweni abuhlungu amazwi wami ngiyawakhumbula amazwi akhe njalo ethi My baby, you're the reason why I'm me. Take me to your heart and never let me go. I will cry for you. I will die for you. I love you baby. Kuyamangaza lokhu umqondo wami kuyawukhathaza. Uyena lo ongiqeda amandla okuthandaza. Ngiyambona nomunye ngihluleke ukugwajaza. Ngibingelele bavume bengibuke njengesilima. Okuhle ngidlalile yami indima. Ngimthandile noma bekunzima. What goes around, I believe it comes around. Uyena lo ongenza ngisho lamagama. Awunanembeza umuntu ngambulala. Angaze ngakubona ukhala, kuyacaca kekho sekwakwala. Impilo kuwena ushukela, awusukelwa. Ngapha nangapha uyashelwa, angaze ngakubona ucinyelwa. Uyena lo ebengithi ngiphilela yena, njalo ngismayilela yena. Ngithi ngiyamthanda yena, engizomshada uyena. Manje useyangizonda yena. Ngimnikile isikhathi sami, uthando lwami, ngamnika inhliziyo yami, ngathi akathathe konke okwami. Kanti ngiyambambezela, amanzi emhlane dada bengiwathela. Uhamba namachama abagqokayo uyabathanda. Okungiphatha kabi kubona akazenzeli umathanda. Kuyafana, ngizofika la bekhona. What goes around, I believe it comes around. Ngalokho umhlaba ngiyawuthanda. Ngicela ungizwe, uvule inhliziyo yakhe ngikushoyo ukufile. Uyena lo ongenze ngabhala le ndaba. Art Slaves Entertainment. Wayuphula inhliziyo yami, wayuphula inhliziyo yami. Bafo. Yebo. Izinto zami zonke zihlakazekile mfethu, manje ngiyaqoqa kuqoqeki. Kuhlangani lutho. Yini manje mngani? Sekunzima kakhulu manje ngoba noma ingane yami sengalile mfethu. Inkinga bafo leyo into ozoyithinda leyo bafo. Yabo manje kuduma ekhanda, kuduma insensane manje angazi ngizothathani ngihlanganise nani. Aze angazi kumele ngiphile kanjani mina emhlabeni. Yonke into ngihlanganisayo nje. Impilo yami inzima mfethu. Ema ingane yami mfethu. Kuzoba nje ngiphila ngaphandle kwakhe konke nengane yami since ngisavumelene nokuyibona manje. Inkinga phela leyo bafo. Awusakwazi nje ukuxhumana naye wena bafo. Kodwa lami waselibambe. Ngizafunda ukuthi ngihlanganisa nami manje. Yo yo. Hey mngani wami kodwa anginiki ithemba bafo. Kuzodlula lokho bafo. Akukho ongadluli bafo, yonke into iyadlula. Awudalelwanga ukuhlupheka, awudalelwanga thwala kanzima, wena wadalelwa ukuzobusa la emhlabeni. Awudalelwanga wena ukuhlupheka, futhi awudalelwanga.